Le ndawo yaseNkandla ingenye yezindawo zasemakhaya ezikhungethwe ukwentuleka kwamathuba emisebenzi nobubha. UNozipho Biyela oneminyaka engama-35 ungomunye wosomabhizinisi besifazane abasathuthuka. Udayisa ngamaqanda kanye nezinkukhu. Yevile iminyaka emihlanu asungula leli bhizinisi lakhe. Uthi inselelo enkulu abhekene nayo ukungabi khona kwendawo eyenele yokuqhuba lo msebenzi wakhe. Ukuthi ngabe singathola isakhelwe indawo ezokwazi ukuthi izikhulise kahle iy'nkukhu zethu, zande zikhule ibhizinisi lethu, sithole isiqasho nathi abanye besifazane, sithengise namaqanda kumphakathi wangakithi. Nabanye osomabhizinisi bendawo bathi babuyelwe ithemba ngenxa yalolu xhaso. Abantu baningi abafuna ukuhlala manje anginawo amandla ukuthi ngikhona ukubenzela bonke abantu abadinga ama-order ngoba ilokhuzana ukuhlala kuyabiza manje abanye ngicela ngingabenzelanga abanye ngicela ngibenzelile. Umkhandlu wesifunda iKhincetshwayo uthi osomabhizinisi besifazane basebhekene nenselelo eziningi nokuyinto-ke okumele isukunyelwe. iKhincetshwayo ibeke imali engango-5 million ukuthuthukisa abesifazane njengoba kuyinyanga le esiyiphethayo yabesifazane. Sibone ukuthi kufanele sibe nomnikelo ozoshintsha iy'mpilo zabo, ikakhulukazi labo iy'nhliziyo zabo ezisemabhizinisini. And sakhetha ukuzoyilontsha la endaweni yaseNkandla. Bakusemakhaya abantu besifazane abaningi bahlezi emakhaya, bahlezi babhuqabhuqa indlala ngenxa yokuthi awekho phela amathuba okuphila la emakhaya. uNtuli uthi labo somabhizinisi basazocitshwa ngamakhono izinyanga ukuqinisekisa ukuthi bayakwazi ukulandela imigudu efanele uma bedinga ukuthola usizo.